kuya ngokushuba ukuqagela njengoba iKaizer Chiefs ithi ungathi umgadlo othembekile osequbula umbuzo ukuthi ngabe umfundo Vilakazi osemncane onekhono angase abe isixazululo yini ngaphakathi. uVilakazi owumkhiqizo wokuthuthukisa weqembu ukhushulelwe eqenjini elikhulu ngoDisemba 2023. Ukwethula kwakhe kwahlangatshezwa nokulindelwe ngabovu ngabalandeli ababemagangu ukubona umfundo ophumelele esikhungweni semfundo ephakeme ehola umuqa. Nangaphezulu kwesasasa lokufika kwakhe ezingeni eliphezulu, ithalente elihlaselayo neminyaka engu-19 lizabalazile ukuthola imizuzu engashintshi. Selokhu efikile eqenjini elikhulu, uVilakazi usehlala ehlezi ebhentshini noma edlala isikhashana nje, okuholele ekutheni kube nokukhathazeka ngokukhula kwakhe. Ukuntuleka kwesikhathi semidlalo esijwayelekile kuvame ukushiwo njengengqinamba enkulu kubadlali abasebancane abasuke ebholeni elithuthukiswayo baye endaweni enzima yeBetway Premiership. Lesi simo sesidala ukukhathazeka kosazwayo beqembu uItumele Nkhune noDr Khumalo abaphumele obala bangabaza ukuthi ithimba lezobuchwepheshe limphethe kanjani lo mfana. Zombili lezi izingwazi zizwakalisa ukudideka ngokuthi kungani uVilakazi ebonakala evalelwe ngaphandle ngabaqeqeshi, bephakamisa ukuthi iqembu liyamphazamisa ekuthuthukisweni kwakhe ngokunqanda ukubonakala kwakhe. Babona sengathi umdlalo onekhono kufanele anikezwe amathuba amaningi okuqala noma adlala imizuzu ebalekile, ikakhulukazi uma iqembu lidonsa kanzima ekuhlaseleni. uKhumalo noKhune bathi uma iKaizer Chiefs izimisele ngokwakha kabusha nokwethemba izinhlaka zayo zentsha, kumele isekele amazwi ayo ngokufaka uVilakazi enkundleni. Bagcizelela ukuthi uVilakazi udinga imizuzu ukuze akhombise ukuthi uyakwazi yini ukuzijwayeza nezimfuno zePremiership, futhi ekugcineni akhule abe ngumgadlo othembekile iqembu elimdinga kakhulu. Ukukhungatheka kwabo kuqamisa imizwa esabalele phakathi kwabalandeli beqembu abathembekile yokuthi iClub iyehluleka ukuhlanganisa kahle amakhono ayo esikhungweni semfundo ephakeme. Nokho ikhono likaVilakazi liyabonwa izimbangi maningi amanye amaklabhu ePremiership okubika ukuthi asibhekile isimo salomdlalo waseNaturena. Lamaqembu akuqaphile ukushoda kwamathuba okudlala kukaVilakazi futhi angase azame ukumthola uma iKaizer Chiefs inqumo ukumbolekisa noma iqhubeka nokumbeka ebhentshini. Yize uVilakazi ekhombisa ikhono nokugqama uma enikezwa ithuba, kodwa umsebenzi wakhe ubukelwa phansi ngabaqeqeshi. Ukuze abe ngumgadli ophambili odingwa iKaizer Chiefs kuzodinga kwandiswa isikhathi somdlalo nokuzethemba okuqinile phambili kwamabhala. Izimfanele angakazitholi ithuba lokuthi azikhombise ezingeni eliphezulu. Isinqumo samanje siseqenjini lezobuchwepheshe leChiefs ukuthi banikeza osemncane osezingeni eliphezulu indima okufanele ayidlale futhi athuthukise ikhono lakhe kuBetway Premiership, noma bazibeka engcupheni yokulahlekelwa umdlali kwizimbangi ezizimisele ukumnikeza ithuba.